igama langu uNomvula Mbawu ihlala eKZN. Igama lami uNathi Mwakahadebe, ngihlala eKZN endaweni yaseNtuzo. Uqala kwethu ukubona sindawonye, saqala ukubona eKhawashi indawo yokujabula. Wangibona uBenitheni, wangibona mina ngiyimisela yathi bayilo sisi lokho uyabona. Oyithandayo uyabona ngiqoqa kanjani. Siyathandana naye kakhulu and usezowavuma nomuntu ngihamba phambili umuntu wami straight sesithandane iminyaka emithathu. Izinto engiyithanda kakhulu ngoNomvula uyangijabulisa ngayo yonke indlela because manginaye ngiyajabula ngisokoli ngalotho. Even iy'ngane zami uyakwazi ukuthi uma ukuthi khona la ngishoda khona angizame laphaya nalaphaya so then sikwazi ukuthi impilo iqhubeke ngendlela e-right. Mina ngihlala ney'ngane zami kodwa angifunanga ukuthi zikwazi ukungena isondele kuye ophela lokwenza ukuthi nami nengane engangayo. Ya so njengoba siphila kanje mina uyazi ukuthi nginey'ngane so angimfihlela kusukela ekuqaleni ukuthi nginabantwana noma wey'ngane but-ke kwahamba mina noma wey'ngane eyi kwaba nomsindo omkhulu ukuthi ngathatha umuntu ongaka ngishiye so nami ngabona ukuthi hayi ngisho ngathi uthina sengivaleka amadlozi uthando phela yonke into impatho ikhona. So uma ngaphika noma wey'ngane futhi ngizolahlekelwa okukhona ngokungekho because uma wey'ngane ukhona nje just ukuthi uma wey'ngane so kwezinye izinto nami ngiyahlanganisa njengoba ngiwasha imoto ayiningi imali engiyitholayo lapha. Kuyaphileka lesigogwana uyazi ukubone nawe. Ngisemsebenzini wami mina emsebenzini ngu-truck driver ngiklinela umphakathi uDoti zonke iy'ndawo la kufanele iklinelwe khona. Lo 22 years kade ngisebenza ithabe kaDoti sengishayele for 8 years. Ngiba nje yakho umsebenzi wami ngiyawuthanda futhi ngiyahard work. Yabona ngendlela engijabula ngayo bangabe uBenitheni wami engilethele ilunch emsebenzini akanawo amahloni njengoba nami ngingenawo amahloni ngayo. I wish utheni nami ngamzalela ingane just fam kodwa manje sengigugile sengiyabolona kodwa ngiyijethi ngigugile uba ugugile uwangeke ngigugile mina So ngihle kwenani nyawo lefoni namhlanje guys. Ngiyadinga nje masaji yakho namhlanje. So musuka la yaphi manje? Nosebenza ngeke uqedeni? Sengiyochitha manje. Last lapha khona uDoti qedela khona ushitrucking. Ngibeke ngithatha imoto mse siyohlangana futhi. Angithi uyazi ukuthi fanele sitholele izinto zey'ngane zesikole. Yes. So ngithe mangithi ngiyayiyela i-quotation yabo athola ukuthi bathi close to 10,000. Ngisho njengokuthi nje umuntu avele nje uzongicela imali engaka ngoba azi ukuthi siyathandana naye. Ngeke nje vele sefike sengiqatsakela no udlalile udlala ngamakhwava ahlazi uzoyenza nemali engaka. No baby Zingaki ley'ngane kanti angithi bawuthuma ngeke ba yasebenza impela kodwa hayi uthandane ngami thuphiswe kuku ungafuni ukuthi 10,000 4,000 hayi ngeke akunjani. Ngiyakuthanda baby yes kodwa kumele ungixhaphaze ungiyuse ukuthi enene kushuka mama cha akube khona uthando kodwa le mali uzoyithatha uhambe uyidla naye futhi oyidle kanti mina beyithi ngisiza ngikhuluma iqiniso nje le mali njengoba ngidingela ukuthi njengoba kuzoba kuyi-weekend enkulu futhi so namfanele ngithi phela ngiphathe le mali iy'ngane phela singabadlalisa abantwana uyazi uma sibabona fanele sibathengele usuku ungangizama ngalokho ozongizama ngayo as long as mina ngizokwazi ukuthi ngigcine ngiyenzile le nto engizoyenza and ngizokuprovela lokho ukuthi hayi angidlanga ngendlela yabo ongenani kulo 10 ufunani mina ngingazama at least kube u4. Okay kusho mina ngizobe sengigcwalisela ngalo ngigcwalisela baba ukuze nawe ube strong ngiyakwakha mina ukuba indoda 4,800 awuwena usubakalela manje imali bewuthi mina ngumama nje inzala abantu inzala abantu so uyazi ukuthi ingane umothenga la nasendobo 5 la ukhona engizoyenza ntambama ongakazi uyibona manje ngambambe kamereni uyazi nawe ukuthi hayi umuntu wakho uma ekubambe kahle uvuma yonke buka phela ngiyacela first ngenzeki ngicela ungenzele into engicelayo uyekele kumina ngizokwenza ngendlela yokusebenza konke ngiyakuthandaza umntwana siyambonga